Ngisacela ukubuza ukuthi ubani ohlukumezeke kakhulu, mina nawe, mina ngahanjelwa abantu abawu-2 through indodana yakho. Uyazi kodwa ukuthi nawe ingane asizithumi. Kodwa kumina kubuhlungu bangahanjelwa abantu ababili. Ingane yakho yafaka ingane yami igciwane. Umzukulu wami uphila negciwane. Ngaze ngathatha lesinqumo-ke esokuthi ngihambe ngenyangeni ngithi akahlanyise ingane yakho ngoba nami ngiyapheya. Ngiyalibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izinkinga zomndeni. Lona-ke useason 6 i-episode yokuqala ngqa. Gama lami nguStifuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kwaMsofukazi Mfuleni, ngintokazi ezalwa uMamkhize, kahle kahle ngumamsebenzi uMrs Ndlela. So-ke sibiziwe-ke uSibahle Ndimande. Uthi sisi wami nginenkinga la. Udadewethu wadlula emhlabeni ngendlela engayiqondi, nobaba ongizalayo wadlula emhlabeni ngendlela engayiqondi ngenxa yey'nkinga u-Amahle okuwusisi wakhe omdala amlamayo yena uSibahle. Inkinga abhekana nazo mekuza ngasothandweni. So sizozo esichazela kabanzi yonke into. Ake sihlale nje sibuke ukuthi silalisise kahle ukuthi why esibizile, nanokuthi ngiyacela singajajani Nkosi yami, ngiyacela ngiyakhothama kunina. Ngiyazi ningabathandi bayo iBlack Life TV, ningabalandeli bayo, and nibukela ukuthi nifunde ukuthi kwabanye abantu kwenzakalani kubona, niphinde nibasize mekukuthi nawe mbuke lapha ekhaya kuqondene nokuthi lento uSibahle asibizele yona nawe sekuwayizwa noma sekuyakwehlela ngaphambilini. So-ke asike sibuke nje ukuthi bathini, silalele kahle ngesineke sonke sizwe ukuthi kuzokwenzakalani. Ubuyise nami indleko zami ngoba akekho wethuma ingane. Ezingabani indleko elokhuze ezinzima? Eyikabani? Uyakwazi ukuhlanya komuntu ukuthi kunzima kanjani? Ezingabani? Mina uright-ke mina kuhambe. Mina ku-right kuhambe indoda kuhambe ingane. Akekho ngangimthumile. Kwakumele ukuthi kuhambe indoda kuhambe ingane. Ungangithathi kanjani? Kwaku-right. Uyangathi ngisuka. Uyangathi ngisuka. Mina uyangazi kodwa mina ukuthi ngisuka. Uyanandaba. Uyangazi mina ukuthi ngisuka. Ngizokushaya mina. Uyangazi mina ukuthi ngisuka. Ngicela umoya. Uyangazi ngiyacela. Uyangazi mina ukuthi ngisuka. Ngisusela udodwa. Uyangazi mina ukuthi ngisuka. Ngiyacela. Uyangazi. Sanibonani babukeli ba Black Life TV. Igama lami nguSibahle wakwaNdimande, ngineminyaka ewu-22. Izathu esenza ukuthi ngibhalele la ka-Black Life TV, bengifisa ukuthi uma wami kanye nomaka baba wengane ka-Amahle bebe nekuthelelana amanzi njengoba usisi wami indlela ahamba ngayo emhlabeni ayibanga yinhle ngezathu salo mfana. So bengifisa ukuthi ngisizakale lapho, sikwazi ukuthi nengane yasisi wami le esikhona manje ikwazi ukukhula phakathi kwemindeni yomibili, yakubo kababa wayo nakubo kamawayo. Ngifisa ukuqala ngazi ngawe impilo yakho manje sifike kulesi story leso sibizele sona. So ngicela ukwazi indlela okhule ngayo. Okay, mina nguSibahle wakwaNdimande. Sikhule khona la endaweni yakaMashu, besihlala nobaba nomama. Okay. Umama kuwumuntu obamba amatoho, ubaba umuntu osathatha umhlala phansi emsebenzini. Okay. So thina ekhaya sikhulise ngendlela yokuthi bese amantombazane ahamba umhlanga. Ya besiphuma kahle kahle ekhaya elihloniphekile. Ongeke nje udlalele kulona because abazali bethu indlela bebe straight ngakhona bebengayifuni into ebhedayo. Okay. Okay. So ke ngicela singene kulolu daba ke osibizele lona. Ngicela ube nesineke nami ungandise kahle ngile understand because bengingekho lenzeka. So ngicela ungiqale ekuqaleni uzufinyelele kuvutho ndaba. Izathu esenza ukuthi ngibhale ingoba usisi wami uAmahle engimlamayo uyena umdala. Okay. Njengoba bese ngichazile ukuthi ekhaya sikhulisa amantombazane ehamba umhlanga. Okay. Yebo, njengoba ade samantombazane ehamba umhlanga, Amahle ngoba ade emdala uyena ade efunwa ke endaweni. Beyazi ukuthi intombazane eziphethe kahle. Abafana bonke nje bembhekile. Kwaba ukuthi uAmahle usisi wami khona umfana wakhona la endaweni
approach-ayo. Shuthi memu-approach-ayo umfana kwaba ukuthi-ke bayakhuluma bagcine kube ukuthi bayaqomana. Okay. Okay, mebeqomana izathu sokuthi amqomo amahle ubhuti lo yingoba kabhuti ba-right, abantu abanemali nje abangaswele. Okay. So isizathu salokho bekuwukuthi angabaphoxa abazali njengoba sihamba umhlanga nje kube ukuthi abazali angabaphoxi ngoba bayazi ukuthi okay uzokhokheleka umzali. Yes. Kufuneka athole umuntu ozokwazi ukuthi agcine imfanelo zababa nomama. Okay. Okay, bathe mase beqomene kwaba ukuthi bayahlangana-ke bayabonana. Bebonana-ke beno-Amahle-ke shuthi bahlangana-ke babonana. So mabebonana u-Amahle kanti uzobamba isisu khona evakashini. Okay. Kube ukuthi uyabuya-ke ekhaya, kube ukuthi ey'nsukwini angazizwa kahle egula. Uthe egula athi akaya eklinikhi. Mefika eklinikhi bamtshela ukuthi hayi u-Amahle ukhulelwe futhi uthola ukuthi unanegciwane. So Amahle abe umuntu ongaphatheki kabi ngoba uyazi ukuthi vele umfana umthembile. Kube ukuthi vele uyazi ukuthi kamfana ba-right bazokwazi ukuthi bamnakekele yena nengane nokuthi kugcinwe iy'mfanelo zasekhaya. Hhayi-ke u-Amahle ahambe eyosho kuma engakumtsheli umfana ngalolu daba. Sure, okay. Uthe mefika kuma amchazela uma ukuthi hayi sekwenzeke kanje kanje. Athi uma ngicela siphuthume khona. Sifike kamfana. Umfana avelana athi nje akamazi Amahle umazi njengentombazane esendaweni. Uma aphoxeka ambuza ukuthi kanti Amahle wena ubungathi nalomfana nihlangene ngokuthandana. So washo ku-Amahle ukuthi hayi naye akazi ukuthi kwenzakaleni ngoba uyela kuphela umuntu osalala naye. Umfana akaphika isisu kube ukuthi-ke bayabuya ubaba ufuna ukuzwa impendulo. Mebebuya ekhaya bamchazela ubaba ukuthi hayi kwenzakaleni-ke basho ukuthi umfana usiphikile isisu. Basho ukuthi usiphikile isisu umfana ubaba akabangisaba right emva kwalapho ngoba vele bese kuwumuntu othatha umhlala phansi bese yekile nasemsebenzini. Bese mdala kakhulu. Noma bengamdala kakhulu kodwa nje bese mdala. Kube ukuthi usethatha umhlala phansi. Hhayi-ke ubaba kudlule nje iy'nyanga u-Amahle isisu siyakhula and abantu bayakhuluma endaweni. Ngoba phela angithi ubaba behlala ethi nje ezami iy'ntombi ngifuna kucace nje yabo. So kwaba ukuthi-ke ubaba megula-ke zihamba iy'nyanga no-Amahle isisu siyakhula. Ubaba agcine kuwukuthi uyashiya emhlabeni. Ubaba mesishiya-ke emhlabeni kanti u-Amahle usezoteta. U-Amahle-ke bengasahambi kwasho iklinikhi bengayihambi ngoba vele bengasanendaba ukuthi kwenzakalani ngenxa yokuthi une-stress naso ukuthi umfana waphikisisa akabangisaba right naye emva kwalapho nokuthi bese ephatheke kabi ebona ngathi ubaba wakhe ukuhamba kwakhe umphoxile uhambe nje emphoxile emhlabeni. Hhayi-ke Amahle-ke azale uthe mezala kwadlula nje amaviki ezele. U-Amahle wahambisa ingane kamfana wafika wayishiya phambi komnyango bese ingekho thina umama bengekho nayo. Wayishiya ingane kamfana phambi komnyango sangamazi ukuthi uyaphi. U-Amahle afunwe abantu basho ukuthi hayi simbone ngapha. Kanti u-Amahle uhambile waye endaweni thizeni. Angazi noma bebhukhile yini wafike wangathi uphuza amaphilisi lapho wayibulalela khona. E-lodge noma i-hotel. Ngiyacabanga ukuthi indawo enjalo. Indawo enjalo. Okay. So kwafonwa-ke kwasho ukuthi kutholakala umuntu kanje kanje uma waphuthuma waya lapho kwasitholakala ukuthi uyena u-Amahle. Hayi kuthe nje emva kwesikhashana sedlulile nje ungcwatsha kwakhe u-Amahle ukumfihla. Kwaba ukuthi nami ngithi ngiyihlalele ngelinye ilanga ngingene ku-Facebook wami. Then mengithi ngiya-check-a ngithi ngiyabuka i-message engashiyelwa Amahle echaza ku-story ukuthi u-Amahle oyisizathu sokuthi enze lento ayenzile ukuthi uphoxe abazali and uyayisola ngokuhamba kababa. Ubona ngathi uyena
owenza ukuthi imbangela ukuthi ubaba emhlabeni ahambe. Hayi ngimtshela uma ngimchazela, hayi uma acasuke ahambe aye kubo kamfana eyona. Shuthi kube umsindo nje, kube umsindo mesuka lapho kubo kamfana. Khona ba kamfana omdala? Khona umama wakhona. Okay. Amtshela ukuthi hayi ngizokukhombisa wena awungazi. Uma ahamba kumuntu, kumuntu afike amtshela umuntu ukuthi sekhathele labantu bamhlukumezile, bahlukumeza ingane yakhe, kwagcina sekuhamba abantu ababili. So naye ufuna ukubazisa ubuhlungu ukuthi kubuhlungu kanjani ukuhanjelwa umuntu omthandayo beze bebe babili. So washo wathi ucela nje into ukuthi umfana agule ngekhanda ngoba usekhathele indaba yalomfana. Hayi-ke nangempela kube njalo, umfana akasekho right. Uyagula ngempela? Akasekho right nje, kusukela nje uma eyile kumuntu akasekho right umfana. Umuntu nje ngisho endaweni abangasamthathi serious, kanti bekuwumuntu ohloniphekile ngoba phela kubo bebe right, benamabhizinisi, yonke into yakubo ihamba kahle. So manje ke umfana akasekho right. Nami isizathu esenza ukuthi ngibhalele la bengicela ukuthi kube khona ukuthelelana amanzi phakathi kwama noma kamfana, ukuze phela sikwazi nathi ukuthi siyibone ingane yasisi ikhule nayo, umndeni i-right, njengoba nayo yatheleleka ikwazi ukuthi ihambe i-clinic ngendlela efanele, ikhule nje kahle njengezinye izingane, kungabi nomsindo ngoba sekuyingane engathi ihleli iguli iphuthunyiswe emaklinikhi ngoba ayisekho right, ilezi nkulumo lezi eyitholayo akusayena umntwana o-right. Okay, ngiyezwa. Mande ubhale ukhulumile kodwa noma wamtshela noma wamcela ukuthi ucela ukuthi at least akuthelelwane amanzi phakathi komndeni wala ekhaya nomndeni wakuba baba ngane wasisi wakho? Ngake ngamcela kwaba ukuthi akezwa mshini ngoba konke la hlangana khona noma kamfana kuyaliwa konke la sonke isikhathi, even ngisho etaxini egitshelwe uma kamfana akagibeli uyehla uthi angeke akwazi ukuhlala noSathane etaxini, abantu ababulala umkhwenyana yakhe angeke akwazi ngoba kunje ingane yalo mama. Usenjani na umama nje? Ngi-understand ukuthi sonke isikhathi la ehlangana khona nomama wakamndeni wakamfana kungenzeka ukuthi kuvuka kabusha, but mhlawumbe kungenzeka ukuthi if kudlulile iy'nsuku ey'ningana unjani yena noma umbone ukuthi akekho right uyazama ukuyiqinisa, kodwa ngathi kuvuka kakhulu mengabe ebone umndeni wakubo kamfana, wabona uma kamfana ngathi kuvele kuvuke kakhulu ama-minutes. Njengoba uthi umntwana akahlali la ekhaya, niyakwazi kodwa ukuthi niyombheka? Wena-ke ngiyambona umakho sivele angimbone vela kuloya mndeni, wena uyakwazi kodwa ubheka ingane yasisi wakho? Akulula ukuthi ngiye ngoba kuzobe sengathi ngikwazi uma ngomkhonto. Okay. Akukho lula ngoba kwamina ngavela ngixoshe la ekhaya, angibuza ukuthi ngisesayidini labani. Nesizathu esenza ukuthi ngibhale ingoba nami angisazi ngizomcela kanjani ukuthi ngicela kube nokuthelelana amanzi ngoba nami angisayifuni lento eyenzakalayo. If izinto ziba worse-ke njengoba uma sizomcela because naye ngizomcela ngisho khona ngizokucela naye ukhuluma naye, if izinto ziba worse ngokudlulele-ke if izinto ziba worse nami angiboni ukuthi khona engaqhubeka ngikuzame ngoba ngizobe sengihlulekile, sengizame kaningi, ngizobe sengihlulekile shothi nje ngimfeyilile usisi wami nomntwana wakhe. Kona ubhuti lo ongasekho right emqondweni uhlala la khona kubo noma uhlalele kwezinye indawo nje? Hayi, ngagcina kuthiwa uzohanjiswa esibhedlela sabantu abangekho right ngoba useyinkinga nasemphakathini, usewumuntu nje onzima emphakathini, olimaza abantu, usewumuntu nje ongaphilile okwangempela. Okay. Asike sizame uma ngibona ukuthi uzothatha kanjani lolu daba lolu. Sibone ukuthi inqubela phambili uzothini, but ngiyacela
Mhlambe ke mase siqedile yonke lento le sesibuya nakamfana ngisho ubufisa ukuthi nakhona. Yebo. Ngiyacela umzamo ukumehlisa ngalendlela ukuthi akavume at least ukubona i-psychologist. Mhlambe mangathi kuthiwa uyabhodla akhulume nezinto ongenzeka ukuthi akaze azayikhulume kwayi njengomuntu omdala because abantu abadala kakhulukazi indlela emnyama abazali abave bangafuni ukuzichaza kuthini izingane zabo. Bancamela ukukhuluma nabangani babo ukudlula thina. So ngenzeka ukuthi khona enye into angazi azayikhulume nawe ongabalula kuyena usayibhodle kwi-psychologist. So ngiyacela leyo nto leyo ifike emqondweni wakhe. Bekuthi udinga usizo kulungile usangangifonela. Siphinde sihambe leyo journey leyo sonke mhlawumbe sibone ukuthi ulapheka kusuka kuphi yakuphi. Kodwa kwamanje ngiyacela ukuthi ungisondezele yena. Sokwazi ukukhulumisana sonke. Okay, ngiyabonga. Iyangiwarisha kakhulu lento kaSibahle uma ngabe chaza ukuthi uAmahle wamchazela ukuthi why azathatha isinqumo esikhulu kangaka sokuthi azinciphisele insuku zakhe zokuphila. But ngiya-understand kwelinye side abazali mabekukhulise kahle usuke nawe la uqala khona uphaphama khona ukhula ubheka uhlakanipha uyabona ukuthi labantu laba abangizalayo bangikhulise kahle. Nami ngokunjalo fanele ngibuyise injabulo lokubona njengoba bakukhathalela kangaka ukuthi bangikhulise mina ngumntwana wabo. So uAmahle into ayezama le lana into wonke umntwana wentombazane afisayo naye ukuthi ayizame mase ngena ebudaleni esengena komathandana zonke lezo zinto. Wayengafuni into enkulu Amahle kahle kahle masuthi uyalelisisa kahle. Wayefuna ukuthi abazali bajabule ngaye njengoba ewumntwana wentombazane. So wase ebona ukuthi okay ake ngivele ngiqome loya mfana wakuloya muzi loyo engazi ukuthi izinto zakhona zihamba kahle. Wakhohlwa ukuthi umfana owakhona la khona umuzi engathi bacaphuna kusala. Kodwa lokho kucaphuna kusala akukhona okwakhe umfana lo yemqomile. Izinto zabazali bakhe noma izinto zama wakhe njengoba uba wakhona naye engekho. So wacabanga kancane ngalendlela ukuthi wajabulela ukuthi yena ungena kwi-relationship, wajabulela ukuthi nakanjani mama kuthiwa uyazala la noma ngabe kuthiwa uyaqoma la uzolotsholwa, uzokhokhela umntwana wakhe mekuthiwa uyakhulelwa, kuzohlawulwa noma mhlambe nje uzogcina eshadile kulomuzi kanti akazi ukuthi yo home. Sawona makunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngandlela. Ngicela ukwazi nawe. Mina ngumacala kaNdimande khona la. Okay. Ngiyaxolisa ufika ngingashongo. Ngenzeka ukuthi mhlambe into engibizelwe yona ngenzeke ithunuke. Into ngenzeka ukuthi wazama ngandlela zonke ukuphola udlule ngokuphelele kuyona. And mina boom ngikhona engazi ukuthi manje ngizokubuyisela emuva angihlosile angizanga kambi but ngibiziwe. Ngibizwe indodakazi yakho Sibahle. So ngiyazi mhlambe ngeke kuze kube lula ukukhuluma yonke into but ngiyacela nje ma ungihloniphe. Ngiyazi uyangizala but ngiyacela ngoba ngibiziwe and ngenza umsebenzi wami. So indodakazi yakho maye ngibiza la ingibizela ukuthi kunesimo esingekho right phakathi komuzi wala ekhaya nomuzi wakwa babengane kaAmahle. Wongichazelile isimo sonke ukuthi akukho kuhle isimo akukho right but yena usefisa ukuthi kube khona ukuthula ufisa ukuthi ululame ngendlela ephelele emqondweni nasenhlizweni. So angazi ukuthi ukuthatha kanjani lokho. Ngicela ukwazi qala ukuthi uyangamukela yini qala. Noma kunzima kodwa ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mhlambe ke indlela walimala ngayo usuzame kangakanani ukuphola? Kona ngiyazama kodwa akulula. Akulula. Ngoba okubuhlungu ngahambela ubaba wezingane ngaphinde ngazohambela indodakazi kaMahle. Mangihlangana nomama umfana. Mama umfana angihlukumeza. Yebo. Ingane yakho ithi yakho ingane yakhe. Nami kwakuyisimo nami ngangilimele. Engakwenza ngangilimele ngaphakathi. Nami ngcono ngiziphindiselele nami kwami.
ukuthi kubuhlungu into eyenza mina ngibheke izingane ukuthi izoba nekusasa elihle. Yebo. Ingane yacekela ingane yami phansi. Yayimithisa, yayifaka igciwane. Ekuze kwaphethwa ukuthi ingane yami fanele izibulale. Idla amaphilisi ezibulala. Ubuhlungu. Akulula ukuthi kodwa ngimukele ubuhlungu. Yebo. Angisenamkhwenyana. Ngidonsa kanzima le ngane ngasikhulisa kanzima le ngane. Ngisebenza emajaltini. Ngizifundisile. Bengibheke ikusasa eliqhakazile. Ngithi ngizodla ngazo. Uyazi mose ukuzela ingane, usukuzitshela ukuthi le ngane uzodla ngayo. Yebo. Izothola umkhwenyana. So manje-ke uSibahle mesibiza ecela ukuthi kube nokuthula ngalokho nje uzizwa kanjani ngakho khona kukodwa nje Kwanaye kukhulu ungazivumela kodwa ukuthi simcele umama asondele mhlambe kukhulunyiswana ungazama ngiya-understanda indlela uSibahle angichazele ngayo uchazile ukuthi sasikuphi isizathu sokuthi u-Amahle azathandane nobaba wengane yakhe. Wangichazela futhi ukuthi indlela enibakhulise ngayo ungichazelile ukuthi bebehamba umhlanga bebehlonipha bebekwazi ubafundisile ukuhlonipha umzimba la esikhathini sabo sokukhula. So ngiyacabanga ukuthi mengilalela uSibahle ngichazela wayefisa ukuthi uAmahle at least akube ukuthi sekwenzekile ukukhula kwakhe wathola umntwana kwangena esibayeni sakababa and sekufanele phela kube khona imfanelo ukuthi zibuyela kuwena nobaba. So mhlambe uAmahle ngingasho ukuthi wayezama ukukhanda lokho ukuthi at least awukugqoka iphinifa nawe umbathi ingubo njengomzali omkhulise kahle. Yebo kona. So angifisi ukuthi sithi masikhuluma nomama kamfana kube ngazuthi siyamtshengisa ukuthi uyena owathuma umfana ukuthi akahlukumeze umntwana wakho because ningabazali niyasikhulisa kahle bese siziphumela thina endleleni and I'm sure nawe ma awumphoqanga uAmahle ukuthi akahambe ayoqoma ubaba wengane yakhe wazikhethela yena noma kuthiwa wasumfundise kahle kangakanani. So njengoba uthi ungazama ukuthi sikhulumisane naye ngiyacela ukuthi ungivumele simlande kodwa singakafinyeleli lapho mhlambe ngabe uyakholelwa kodokotela bokulapha umqondo laba sithi ama psychologist uyakholelwa kubona? Yebo ngiyakholelwa. Okay, shothi ungathanda sikubukele uthole icounseling. Yebo. Okay, ngiyabonga. Ngihlukumezekile ngempela. Okay, ngicele ke ukuthi simlande. Bakele bekhaya ngiyathemba ukuthi niyazibonela ukuthi kuhamba kanjani uma noma echaza ukuthi isimo asihambi kahle akapholi ngokuphelele kodwa uthi angazama ukuthi simlande uma kamfana sibone ukuthi sigcina ngakuphi. Ngiyacela ukuthi lapha emakhaya musana ukusizakala ngendaba zabantu. Ngiyazi niyafisa ukuzibuka okwenu nje ukuthi ningajaji but nibhale ku-comment section ukuthi nicabanga ukuthi mhlambe bangasizwa u1 no2 no3 hayi ukuthi nihleke hayi ukuthi nisizakale nani nenkinga zenu wonke umuntu uneyinkinga zakhe. So asijajani lalela nje ukuze nizokwazi ukufunda kuyinkinga zabantu bona sebedlulile kuzona noma abasabhekene nazo ngaleso sikhathi. Ngicela ukuthi sicele umama asondele nganeni. Yazi kwesinye isikhathi uthola ukubona ukuthi ngilimele enhlizweni angikho right and nje ngiyadinga nami ukuthi lento abangizwise yona mina nabo abayizwe. Kubuhlungu ke ukulalelisisa kahle kahle umama mayechaza ukuthi wazi wathatha isinqumo sokuthi umntwana wakwamanqele azathatha isinqumo ngayo ukuthi akahamba amnyele enyangeni athatha isinqumo sokuthi akamphambanisi akamphithanisele umqondo. Ayikho right lento kahle kahle. But mawuthi uyalalela kahle uyeza ukuthi umama imjunju ibisho ngokwenye level bengingagunyeki kuyena ulahlekelwe ubaba wekhaya wazolahlekelwa undodakazi. So uluza abantu abawu2 yena kuyona yonke lento le because naye ubaba I'm sure lokho kuphoxeka nje ukuthi ingane yakho iqhuba umkhaba kodwa isangaphansi kwesandla sakho egcikene elilodwa and ukhulise kahle umntwana umtshengisile ukuthi kufanele
aziphathe kanjani ekukhuleni kwakhe. Kodwa uthole ukuthi uzilondile umntwana kangaka, ezozilondela umuntu ozomfikisela nezifo. Umntwana jikijiki usephika isisu. Ngafesi umsana uphika izisu. Umsana ake niy'phatheni kahle nje. Mekudingeka ukuthi ugqoka ijazi ligqoke mfethu ngoba manje impilo asiyazi ukuthi isuke ikuphatheleni ngaleso sikhathi. So ake nizinakekeleni bafethu. Uthando lumnandi luvutha amalangabi lugidasa inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo-600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela ne-pin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba nayo itholakala ngo-600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonkipiri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwo wedwa ukuze ufake i-order sibhalele ku-076 3498631 noma ku-062 2197748 noma usivakashele kwifamasi yethu ekshop number 87 kuQueen Street eThekwini izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sawubona ma kunjani? Yebo ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngiyazi usiyaqala ukungibona mina ngumamtolo ngandlela. Yebo. Ngicela ukukwazi. Mina ngokukhanyisile ngwakaManqele ngisuka le kwaMhlabi yalengane. Emakhaya akho? Yebo mama. Oh okay. Uyawazi umndeni? Ngake ngawubona kancane. Okay. Ayikho nje into ababona kancane befike kwami kulodaba babeze ngalo. Okay. Ukuthi indodakazi yabo bathi imithi ithola ekhaya umfana wami. Okay. Ngabagcina lapho ngababona leso sikhathi ngabagcina futhi. Okay ngiyezwa. Kunodaba ke esikucelele lona ukuthi usondele nganeni. So ngicela nje umuphi isikhathi undodakazi engicela ukuthi ungangindodakazi yakho noma ungangumfana wakho noma ke ungathi uyamzala. Ngicela umlaleli undodakazi wakho umuzwe ukuthi ufisa ukuthini yini lobizele yona wayibhalela kwi-show le ethi izinkinga zomndeni. So ngicela ube nesineke nje ulalele kahle ukuthi kuthiwani. Ayikho inkinga sesengizolalela. Ngiyabonga ngicela ukuthi ukhulumisane naye mama. Sawubona mawunjani? Yebo ndodakazi unjani? Ngiyaphila nami. Izathu esenza ukuthi nize nihlangane la noma ingoba angiyithandi lento eyenzakalayo. Bengifisa ukuthi kube nokuthelelana amanzi phakathi kwakho noma ngoba manje indlela esekwenzeka ngayo nomphakathi uyabuka nje ukuthi indaba labo mama bebehlangana kuba abantu abaxabanayo njalo ngezizathu amahle nendodana yakho. Nami bengifisa ukuthi kube nokuthelelana amanzi njengoba wazi ukuthi ngicabanga ukuthi uwezwa nawe njengomuntu ohlala khona la emphakathini ukuthi amahle wahamba ndlelani emhlabeni. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi kusukela ekutheni ingane yakho iphike isisu amahle emva lapha ngabangisaba right. Ngicabanga ukuthi uyakwazi konke nalokho nokuhamba kwababa kusukela emva kokuthi sibuye kwakho ubaba kabangisaba right ngoba bese inhlekisa emphakathini. So bengifisa ukuthi nikhulumisane noma kuphele lo msindo wenzakalayo nami angisathandi. Hayi ukuthi ngingene indaba zabantu abadala kodwa nami njengengane angisathandi into eyenzakalayo futhi ayingihleli kahle. Bengicela ukuthi nikhulumisane noma zama ukuthi ilunge lento ngendlela engalunga ngayo ngoba manje sekukhona nomphefumulo osukhona kule ndaba. Bengifisa ukuthi ilunge. Ngiyakuzwa ndodakazi ukuthi isifiso sakho yini. Mhlambe ke usengasho engangeni makho ngoba nami angekho mnandi ngoba ingane yami ayikho right. Ingane yami nje isiphenduka inhlekisa la emphakathini. Ingane yami sihamba ixosha amaphepha, ingane yami right. Angazi ukuthi kwenzakale ini. Ngihlukumezekile. Ngisho emsebenzini angisasebenzi na kahle.
sengihlezi nje ngizolindela ucingo oluzofika ukuthi nangoke usekhumulile, usehamba nqunu. Funeke ngiphume emsebenzini ngibuyele ekhaya ngiyobheka lo muntu. Ngihlukumezekile angisazi khona kuphi mhlambe engake angene uma wakho ke ngizwe ukuthi kahle kahle kukuphi abanami. Sengize ngiyazaca yabo ngivukwa izifo nami bengazazi ngoba ingane sengihlumezekile ukuthi nayi lusana la nayi indodana la konke kukumina. Kunzima angazi ukuthi ufuna ngenze kanjani. Unjani? Ngiyaphela mama. Ngisacela ukubuza ukuthi ubani ohlukumezeke kakhulu mina nawe mina ngahanjelwa abantu abawu2. Draw indodana yakho. Uyazi kodwa ukuthi nawe ingane asizithumi. Kodwa kumina kubuhlungu bangahanjelwa abantu ababili. Ingane yakho yafaka ingane yami igciwane. Umzukulu wami uphila negciwane. Ngaze ngathatha lesinqumo ke esokuthi ngihambe ngenyangeni ngithi akahlanyise ingane yakho ngoba nami ngiyapheya. Ibhlungu into enayenza kumina niphike ingane yami. Ingane yami beyihamba umhlanga. Angizwanga. Ingane yami beyiziphethe kahle emphakathini. Wamacala. Ngiyakutshela. Hayi angihlekisi ngengane yakho. Angihlali ingane yakho. Ngifundisa isifundo. Yazi Macala akangiboni. Ucabanga ukuthi mina ngasonye umuthisa ingane yakhe kanti ingane yimina ngangithe ingane yami hamba umuthisa ingane yakhe. Hayi Macala impela akangiboni uyangicika ngempela. Yazi nje lo mama eze ngahlanisa ingane yami ngempela. Yazi le ndaba iyangishisisa ngempela. Ake ngikhumulele iJesi. Lona ningenza ngishise kakhulu. Kodwa Macala ngempela ngifuna sengaze hlanisa ingane yami pho. Hayi uyangijwayela uMacala shem akangizwa angazi ungangisusa le kudanja mhlawumbe hayi kulungile kodwa khona sobona kodwa egcineni kwakhona hayi Macala sotholana kodwa akulungile afanele ithole isifundo ukuthi abantu banjani. Angithi izingane uma zihlolwa zihamba umhlanga angithi kuba ingane yakho yayikade uamahlela uba wasemthandeni umfana wami kwakufuneka athumele amatshetshe ahambe yoqoma ngithi angithi kunjalo. Uyazi nawe ukuthi ingane zenza izinto ngaphandle kwabazali. Nawe uyakwazi lokho. Wena njengoba ingane yakho ikhuliswa ngokuthi ihamba umhlanga. Yebo. Angithi isizulu yasazi. Yebo. Uma ingane litshetshe ithumela intombi zihambe ziyoqoma kube namaqhikiza akhona. Yona yahlulwa yini shuthi ke phela ingane yakhe ngesiyona intombi. Ingane yami yayintombi ingane yami yabreakwa umfana wakho yase ifihle emveni kwalokho udadewabo wangitshela udadewabo wawukhona wena ngatshela udadewabo mina yabona abahamba bobabili imali wamacala ngikutshela khonto ongayazi mangisele ngoshukela hayi wena onyusela mina ngoshukela uyabona mina wena onyusela mina ngoshukela lalela ke ngitshela ngeke ungisusele kamhlabeni kuphela njena kufanele uma ufuna ngilapha ingane yakho nizokhipha inkomo uhambe ngiyise lapha enyangeni kuze ingane yakho ibe right. Lalela ke ngikutshela uyabona ngoba ngihleli nalo lusona enazo kwakufanele nginesa lona kwakufanele lalela ke ntombi ngikutshela kwakufanele ngikwenze uyingane yami ikwenze lokho zonke lezi indleko nami esengene kuzona shuthi na ufuna ukubuyise nami indleko zami ngoba akekho wayithuma ingane ezikabani indleko elokhu ezinzima ekabani ezikabani uyakwazi ukuhlanya komuntu ukuthi kunzima kanjani ezikabani mina uright ke mina kuhambe mina ku right kuhambe indoda kuhambe ingane akekho ngangimthumile kwakumele ukuthi kuhambe indoda kuhambe ingane ungangithathi kwaku right uyangathi kusuka uyangathi mina uyangazi kodwa mina ukuthi ngisuka anginandaba uyangazi mina ukuthi ngisuka ngizokushaya mina uyangazi mina ukuthi Ngiselela umoya uyangazi uyangazi mina ukuthi ngisuka ngisusele udoda uyangazi mina ukuthi ngisuka uyangazi wamacala uyangazi mina ukuthi ngisuka ngiyazi ukuthi inhliziyo zibuhlungu ngiunderstand but ngiyacela sitholeni inqubekela phambili kade ngizwa nichazela manje ukuthi akekho umuntu wathuma umntwana kwenzeka but inhliziyo zibuhlungu zikhala igazi but ngiyacela sithole indlela esingaya ngayo phambili. Uyabona Mamtolo? Yebo. Sengihambe kakhulu. Ngingedwa. Wabona ingane wangishiya nale ngane eyodwa. Ngihleli nginake amabhizinisi ngala, nginaka umsebenzi ngala. Angisakwazi nokuhamba ngemoto ngoba sengibuye ngikhushukela na ushukela. Ngizogcina sengenza nezingozi. Ngicela ngigibele amateksi. Uma ngigibele amateksi nangu Macala. Ngiyehla. Uma ngimfica ecala ngiyehla.
noma ngifica emotweni ayagibela. Kodwa ngathi ngoba ngiyasebenza ngine-medical aid yami kuze ngizothula isiqiniseko ngoba phela useyahlanya lo wami. Igazi le ndodana yami nelami igazi elilodwa. Mina ngahamba ngakwenza i-DNA ukuze ngibone ukuthi kahle kahle udoti wakwami lo. Umzukulu. Okay. Ingane ngiyayibona ukuthi bingakhulu ngendlela e-right inganakekelile-ke ukuthi kwenzakalani. Uma ngithola izinto zakhona kwamaklinikhi ingane unina wayo bengahambi emaklinikhi engenzi lutho, le ngane ngabe mhlawumbe yavikeleke kube ake wayehamba amaklinikhi. Sekufuneka manje uyacabanga ingane encane nje ezophila for life yayo izohlezi inikwa ne-medication for life yayo. Okube undodakazi wakhe wakwazi ukuthi okay sekwenzekile lokho kwenzekayo kodwa akakhuselele ingane lomthwala awuthweleyo. Yena adla izinto afuneka azidle. Uma ngihamba ngiyalaphana kodwa ngithi nginenkinga kanje kufuka udabula kanje ufana wami uyaphika sengifuna ukuthola mina ukuthi yebo olwami ngizothatha igazi lami nolomzukulu ngoba lo wami uyahlanje manje sengeke ngikwazi ukuhamba naye ngoba uzohamba ngihlukumeze yonke indlela le. Bengithatha amagazi nengane ngikhokha imali enzima kabi. Ngikhokha imali enzima kabi lapha ku-DNA ngoba ke phela lo mntwana akekho kwi-medical aid yami. Sekufuneka ngikhokhe imali emodern 20,000 engawukhipha ukuze ngenze le DNA nami nomzukulu. Ahamba amagazi abuya ama-result bengibiza bathi cha gogo umzukulu owakho. Okay. Ngithi Nkosi ingane yazangifaka emanyaleni. Yazangifaka ingane emanyaleni. Sekunzima kumina ukuthi ngiye lapho ngoba ngiyambona nalo mama ukuthi uzindlwabo. Ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyekene ngoba shuthi masifika sizofika sishayana kanti mina sengizoza ngokuthi cha sengithatha amagxatha amangaka ngale ngane. Le ngane sengifuna ukuxoxisana naye ukuthi le ngane esengingenza u1 no2 no3 ngihamba ngakwenza ama-DNA ukuze ngibone ukuthi ngempela ngihle nale ngane ngihle nale egcekeni eyami ukuze uma kuthi akuyona eyami ngicela amaphoyisa ukuthi ngiphelezele ngiyihambise kuba nawo ama-result. Manje ngiyabona ukuthi hayi kunzima ngathi hayi shothi ngaleso sikhathi kuyoba nginaso ngazi ukuthi mhlawumbe nabeze behlisa imoya bekwazi ukuthi beze kumina niyokwehla ngilungise inkinga zamanyala omfana wami. Anginankinga mina ingane sengithathele ngayifaka medical aid ingane i-right ngiyayifunela unene sihlela nonene inkinga nawo umshikashika lo nguzalayo okuwona kosukunika inkinga ke afuneke ngithola umuntu wesilisa ozokwazi ukuthi phela amgada amnakekele ukuze mesenze lezi zinto zakhe akwazi ukuthi amsize ngoba umuntu wesifazane ngiyakwazi ukusiza umuntu wesilisa. Ile nkinga esengibhekana nayo ngibhlungu ngengane yami nami ngizange ngize ngithume umuntu mina ngihlezi ngisemsebenzini ngisebenza. Isikhathi esiningi sengisemsebenzini angazi lutho. Angilali nangane ngengenele endlini yami ngiyoyilalela ukuthi ukuphi ubani makuthiwa ukhona ula igcekeni mhlawumbe ubhizinisi into zebhizinisi okay mina ngiyalala ngoba ngiyavuka ekuseni kanti bona bayazi ukuthi balandane nalezi intombi zabo bawenza ukukhohlakala. Mina ngongwakaZulu ngazi ukuthi intombi iyahamba iyoqoma njengoba nami ngahamba ngayo ngaqoma ngahamba uqu ngahambisa kumuntu engangimthanda ngoba sengiyalokhuza uqula phela sengimnika lo muntu engimthandayo. Lezi ingane zethu ayisayenzi le nto leyo. Nabo labo mama abahlolayo nabo babuye beshuthe ko100 la ukuthi kubethe umuntu ingane intombi mhlawumbe ingane seyona intombi into esibhekana nazo la ngaphandle. Mamtolo hayi ngibe ngibhlungu. Eqinisweni lokuthi umntwana ukwazile ukumnakekela ngiyabonga. And okwesibili ngiyakuzwa ukuthi uyakufuna ukuthula and wazama ukukhulumisana nabo wathola ukuthi okay okwamanje umoya awukakehli kahle hle. Umzwile mama ichaza ngisho. So ukona konke ke ithini way forward. Kufanele kwenzekeni manje umntwana wakhe akekho right akakapholi nawe enhlizweni ngenxa yezinto ezenzeka kudala. Kufanele kwenziweni manje kusuka manje kuyaphambili. Kufanele uzoba right ngayo. Kufanele umama akhiphe inkomo. Okay. Ngikwazi ukuthi ngiye lapha enyangeni. Ingane yakhe kuze enyangeni. Lokho kuyimfanelo zakho ke kwendodakazi yakho uAmahle. So singaxoxisana lapho. Okay. Lapho singaxoxisana. Usami umoya ongcwele ingane yazangifaka emanyaleni kodwa moya ongcwele kazi wemanqele wangishiya phi kulomhlaba Nkosi yami wazi wangifaka usizwe emanyaleni kulungile uzokwazi kodwa mama ngizoyithenga inkomo ngoba ngifuna aphile akwazi akhulise lengane mina sengimdala
nami ngahamba noma yini uma kuthiwa ngiyafa iyosala iba yini lo mzukulu. Okay, mhlambe kungaba yinto yaningi. Hayi inkomo nje into nje engaba semaduzane ngoba ngifuna aphile bese ngimtshela inkinga zakhe azenzile nesengikwenzile ukuthi nakho. Okay. Uyabo ngoba nje angikwazi ukuphila abe akusasebenzeki bese ngifisa ngisho nokushiya ngiresign emsebenzini ngoba phela ngiyabona ukuthi ngeke akusasebenze ngoba umoya wami awukho kahle ukuthi nakho ngisenkingeni manje sengiphenduka ihlekisa kubantu kade ingane right ingane siyahlanya manje isihambi yakhumula ke kodwa ngoba uyasho macala ukuthi uya wenza ingane yami kube nje ngoba ngifuna iphile ngizoyithenga inkomo ngisho ngathi kusasa ngizoyithenga ihanjiswe ihambe ingane yekhona ukuze izoba right abuye ezobhekana nezinkinga zakhe. Mase kuthi lokho kuyimfanelo zama uyachaza ukuthi nizoxoxisana kona kwazona ngifuna kuhambe konke ngoba cha ingane umzukulu wami ngizohlala naye la ngoba phela vele ufike kumina efika encane enepha uyazi fika ingane ingenayo ngisho into yokuthi ishintshe ipampers efuna iqale phansi phela ngiyothenga manje ukuthi le ngafike ngithengele umzukulu ngoba angazi noma wami noma kusiye kodwa ngizokwenza ngendlela ngiyobona ngendlela ukuthi kuyikhona mangekhona ngiyahambisa makukhona ngizohlala nako ngathola ukuthi okwami amanyala kwami angiwathathe ngiwabafake ngaphakathi endlini ukuze ngingawuhlekwa yizweke ukuthi ngoba phela abantu bayahleka ukuthi hawu kanjani manje ngizohambisa konke naye ngifisayo ukuthi ngisho kuthiwa sekuyahanjiswa abantu ababiza ukuthi cha sekunge yonke into ngoba bekungekuhle mina bengasakwazi ngoba sengisaba ngisho nokuphuma ngihamba ngoba emphakathini ngoba cha angiyena umuntu oba yimpi kubantu bengihlezi ngibheka into zakwami namabhizinisi akwami yebo amabhizinisi akhona kodwa ngizokwenza konke umzukulu wami uzohlala naye ngizoyikhulisela mina ngizoqhubeka ngimkhulise ngimfundise. Kodwa mabecela ukumbona bazomthatha bembone bephinde bembuyise. Okay. Ma kuyezwakala? Uright ngalokho? Hayi. Right sengiyalapha. Okay. So awunayo inkinga yokuxhumana naye ngokucinga ukuze nizokwazi ukuhlela izinto zenu? Hayi. Anankinga. So ufila kanjani? Sengijabulile manje ngoba sekukhona ungathi kuyalunga. Ngiyajabula kakhulu kodwa bengicela ukuthi uma ayithole i-counseling ngoba ngiyazi ukuthi maseyedwa ngiyavuka ama-minute. Ishi inkinga ukuba yedwa. Yeah. Ngizizwe ngijabulile kakhulu after sekukhulunyiwe bathelelana amanzi umaka mfana noma ngiyathemba ukuthi emva kwala sekuzoba nokuthula ngebe sabuka umphakathi behambe belwa nengane izokhula kahle iwazi umndeni wayo nobaba wayo ese right nasemqondweni. Okay. Ma ngiyacela ukuthi uthathe inamba yakhe nawe ma ngiyacela ukuthi uthathe inamba kaMani ukuthi nizokwazi ukuthi nixhumane nixoxe nawe ngiyacela ukuthi umsize uma ulandelela ukuthi sebehambe bafika kuphi nengxoxo zabo into iqala nini yonke into izokwenzeka kanjani ube seduze kwakhe because bakhulile manje badala and babheke wena and umsebenzi wakho loyo angisho wena osibizile ukuthi ufuna ukuthi isimo sibe right. Yes ngiyacela ukunakekele konke ukuze kuphele yonke into. Mhlambe mekunzima uphuza amanzi wehlisa amanzi wehlisa umoya ubone ungaqhubeka kanjani but ungabisadembesela ke manje isikhathi sokuthi izinto zibe right. Nankinga ngoba vele sengiqalile ngizoyiqeda. Ngiyabonga ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyabonga ukuthi ungamukele nje. Ngiyabonga ngiyabonga kakhulu ukuthi uvume mesicela ukuthi usondele ngiyabonga but ngiyacela okuthembisile ukufeza. Hayi khuleka Mamtolo ngizokwenza konke nje okufaneleyo nami ngizomsiza futhi ukuthi akwazi ukuthola i-counseling. Ngibonga kwindodakazi kaMacele ekwazile ukuthi ikwazi ukuthi ihlanganise ngoba esho ukuthi sibone ukuthi izinto ayihambi kahle. Nami bese ngithela amanzi ukuthi hayi inkosi eseyobona obe ingane yami bese ngihlulekile ukuthi ngizoyenza kanjani. Kodwa ngokuthi ke sesihlanganisilwe ngathola ukuthi ingane yami izophinda isizwe uyena lo owayeyenzile. Ngiyabonga kakhulu ku-Amahle ukuthi izinto zakhe ayisukumele eyingane akwazi ukuhlanganisa sibadala. Zonke imfanelo zikaMacele ngizozenza ngizoyikhipha inkomo ukuthi ikwazi abuyisele ingane yami enyangeni ibe right. Nemfanele ukuthi ngigeze amagceke ngizoyikhipha into zakhona zonke zengane nembuzo ogeza intombuze ngoba ingane ibiyintombi ngizokhipha konke ukuze ingane ikhule isemndenini ehlangene engenayo umoya wokudonsisana.
noma nami kodwa ngiqhumile kodwa-ke khipho 20,000 ngenza i-DNA ngoba bese ngifuna isiqiniseko. Kodwa ngiyabonga kwendodakazi esukumelile lolu daba, ngibonga kakhulu. Konke kuzohamba ngendlela, ngizokwenza nami njengomzali kube qotho konke ukuze naye agezeke inhliziyo yakhe. Into engiyibongayo mina iyodwa ukuthi umama wakaManqele ubefisa indlela echaze ngayo, uthi ubefisa yena Shem ukuthi izinto zigcine zixazululekile ngoba nakho umsukumelile umzukulu wakhe. So esigcine siphethe ngakho kuyikona ukuthi kufanele kukhishwe inkomo ezoya lapha enyangeni ukuze umfana ezoba right. Kufanele kube yimfanelo ke manje zamaka amahle zesiZulu noma ngithi zesintu njengoba kukhona umzukulu. And into engiyithandayo wahlola igazi wathola ukuthi ingane yakhe ngempela lena. So ngiyacabanga ukuthi uzobe khona inqubekela phambili. Part 2 uyobuya kona, kodwa ngiyacela ukuthi ningasijahi because ziningi izinto ekusafanele zenziwe. Kufanele sibuye sesontshela ukuthi kwagcina kwenzekeni kumndeni wakaNdimande nomndeni wakaManqele. Kodwa ukuthula kona kuzoba khona ngoba abantu abadala laba abantu abakhulile and abayifuni into, balimale kakhulu, basayifuni into ezobabuyisela emumva. So nawe bekuthi kukhona obhekene nakho okunzima empilweni yakho, musa ukuvala umlomo, khuluma emlomeni, uchaza ukuthi ngicindezelekile, ngicindezelwa u1 no2 no3. Akekho omunye umuntu ongangisiza, singaphuma sibhena noma kuphi sikubhele usiza ubone ukuthi angeke yena ulapheke. So ngiyacela lapha ku-comment section ni-suggest Nkosi yami la ezansi ukuthi mhlambe bangase basizwe yini enye ngaphezulu. Into engiyishilo noma engiyicelile kumama wakaNdimande ukuthi akabhekane nje nesimo sempilo yakhe, isimo sokufanishina komqondo wakhe, abonane nje nenjulabuchopho izokwazi ukuthi impheke imphulu ukuze agcine right emqondweni wakhe. Lokho kuyamdinga because ulimele. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share kuningi nokunye okuzayo uma ungahlala nathi kwi-Black Life TV. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.